Sisemsakazweni uJozi FM. Kusanda ngena indaba ezibhlungu zokuthi uKhila kanye noMpura abasekho emhlabeni. Akusenani nokho nikhale nadela. Salani senivuma abalandeli bepiano nithambisa umphefumulo ukufa lokhu sazala kukhona namhlanje futhi kusekhona. Ngengozana nje emoto sengaze kuphuma umphefumulo kaKhila ka uMpura wathi bedtime stories somncwaba ngeviki elizayo. Lento yenzeka ngathi iphupho kodwa Nkosi labantu bahambe beyofeza amaphupho sengibone ngathi impumelelo ukufa ngoba iningi lontanga yethu ababephumelele basanda gqitshwa esemanzi inhlabathi emathuneni. Baqinisile abadala amabhuka leliza yokusala emathuneni. Zehle kakhulu izinyembe ezikolova. Thola ukuthi uKhila kawo kasekho emhlabeni. Thola ukuthi ushiya umndeni uzokhala kuze bani uma belambile babulawa indlala. Thola ukuthi uMpura kasekho emhlabeni. Thola ukuthi uKhila ka ubholile sibali sibali. Uma ngabe sonile kuwe mdali sicela intethelelo. Kodwa mdali kuneyinqumo zithathu ungasibuzanga thina. Intando yakho is so painful kanjalo njengamajida. Isiginci sethu bekuyipiano ngabo bekudansa lonke ikasi kuze kuphume umjulikiyano. Kwakumnandi sishakadulo kwamayikonyane kusho inamba likokode piano kanti sebenqonqozela ukufa ifezekile intando yamalipho. Ezinhlizweni zene ezibhlungu ngiyakwazi ukungatheka inakho. Ekushabaleleni kwamathemba ngimisa idolo uma ungaphezulu esangibekile. Uma abaphansi besangibhekile ngiyoyifeza le ndima engiqalile. Please Magents, nisebenzile bafethu. Sekuyihora lezinkanyezi nokuyilapho-ke izinkanyezi zikazimula khona. Uzwide sonkondlo uma nkondlo izinkondlo mase zibhala zona ziyankondloza. Sisemsakazweni uJozi FM. Kusanda ngena indaba ezibhlungu zokuthi uKhila kanye noMpura abasekho emhlabeni. Peace Magents. Piano sisalali emakhaya ngenxa yakho. Piano sisalali emakhaya ngenxa yakho.